Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Already stable, is it stable? And because it's already stable, guys, always got after this got gali work. Kule channel siyaxoxa. Lana indaba ingo mama bengane abathatha ingane zabo. So angenza ama-assumptions sengisho nje izinto kule ndaba yengane ezenzakalayo nengithi-ke mhlampe ogogo nomkhulu abanye basazokhala because imithetho yamakhaya ayifani. Lokho futhi kuya-contribute-a ukuthi kuleli khaya mhlampe kuphilwa ngale ndlela, kuleliya khaya kuphilwa ngaleya ndlela. Ingane kwenzeke-ke iye kumawayo, ingane mase ifika iyaxoxa ukuthi yazi umkhulu wenza u-1 2 no-3, umkhulu ukhanyisa amakhandlela ayelo na-blue na-green na-red, kanti ngale kuthandazwa kuphela, uyabo? Ukuklesha kwezinto eziveyilisha imindeni emibili because sekuhlangene imindeni emibili, right? Ngapha uthola ukuthi kubuye kuhanjwe kuyokhulunywa emathuneni, ngale kubo kamama abayenzi yonke leyo nto. Yizinto futhi ngapha mhlampe umkhulu a-comfortable ngazo, umjolo wengane, i-level angena kuyona umjolo wengane, izinto umkhulu a-right ngazo because umkhulu unale big vision ekufanele ukuthi iphilwe nayingane zakhe. Yonke leyo nto le toxicity or izinto futhi nazo isikeshi i-TV show, umndeni sekufanele uhlezi uxabana ngaphansi kwekhamera because umkhulu ukhulisa iphupho lakhe nengane izoba ingxenye yaleyo linto. Multiple girlfriends zikababa wengane, umkhulu futhi azokwamukela because umkhulu une-vision yokuba nabazukulu abaningi nekhaya elikhulu. Ziningi izinto, imisamo eklinwayo, yabo? Yonke leyo nto leyo, i-chaos ebakhona ngesikhathi ebakhona, i-reality yabo nongasiyi-reality because kune-TV show erana kuleli khaya eyi-family business and ingane izoba ingxenye yayo yonke leyo confusion ebakhona. Uma wengane kenze njani? The best thing for uma wengane uku-protect ingane yakhe from yonke le enye into. Asisho ukuthi guys khona abantu ababi la or khona umndeni ongcono kunomunye. Sibeka izinto ezenza ukuthi kugcine sekwenzeka ukuthi ingane ayisabi nesikhathi esiningi nomndeni kababa. Kungenzeka ukuthi indlela abantu abaphila ngayo kulo mndeni kababa. Angisho futhi ukuthi sigxeka indlela yabo yempilo. Kungenzeka ukuthi Sunday akiwe esontweni, ngaleya uma wengane ufisa ukuthi ingane yakhe every Sunday iye esontweni. Makulala ebusuku kuyathandazwa, ngapha mhlampe akuthandazi. Izinto umama afisa ukuthi ingane ikhule izazi kanye nezinto futhi, yabo nje khona kuningi guys, kuningi ukuthi nami ngikhuluma nje ngikhathele, angazi ngayikhuluma kanjani lento. Akwenzeki-ke futhi ukuthi umama kuphela obuka lezo zinto. Kuyenzeka futhi nobaba wengane abuke ukuthi hey, kubo ka-baby mama kunempilo enjena, umndeni owenzani nowenzani, naye angathandi ukuthi ingane yazi ikhule ngaphansi kwalezi imfundiso. Lo mama futhi uyakwazi ukubuka ukuthi kubo kababa wengane or kubo ka-ex yakhe mangasathandwa nesikhathi esiningi, angithandi ingane ikhule ngaphansi kwala bantu abakholelwa ey'ntweni ey'njena, ngaphansi kwala bantu abanale belief system, ngaphansi kwala bantu abasetha ama-rules anje for umndeni wabo. Akathandi guys. Nale nto yokuba famous, angazi nike nanaka yini la ku-TikTok, kunabantu esesibalandele uthole ukuthi ade shutha nengane, wenza i-content nengane ngokuhamba kwesikhathi ingane uthole ukuthi ingane isiyaziwa. Sithole ukuthi loyo muntu loyo akasashuthi nengane. Masimbuza athi uma wengane akathandanga or akasathandi because lento yokubeka ingane phambi kwabantu emehlweni abantu public kunama-disadvantages akhona. Kunobuhle nobubi bakhona. Yes, khona ama-brand deals nani nani, kodwa ingane lena egcine kwesinye isikhathi because abantu aba-social media bayaba-evil mabethanda. Ingane le egcine isi-experience i-bullying ephuma kubantu abadala. So kuyenzeka uthole ukuthi i-content creator ubeyishuthela nengane kumnandi, sizwe kuthiwa angasashuthi nengane, masebuzwa athi uma wayo unqabile. So kunalezo zinto umama wengane ayibhekayo.
Thina singabuka ngokuthi hayi bo umndeni ubu-afforda nani nani, kanti zikhona ezinye izinto ngaphezu koku-afforda. Nomunye aze athi kodwa ingane beyihamba esikoleni esinjani njani, zikhona ezinye izinto ngaphezu kwaleso sikole esibizayo u-in. Angi-justify lutho-ke, angi-assume lutho, ngikhuluma ngezinto ezenzakalayo. Even nento yamasiko, uthole ukuthi manje sekuya-clash-a isiko langapha nangale alifani, ney'mfundiso abazoy'faka ey'nganeni akufani. Angisho-ke futhi ukuthi abazali bomfana baney'mfundiso eziba-wrong, cho. Kodwa lana sikhuluma ngabantu esesibukile ukuthi umfana nje uselale namantombazane amaningi kangaka, awu hheheni. Shuthi nakule moto yakhe hlampe ayagibela yehle, awu hheheni, ingane izobona yonke leyo nto. Umkhulu lo ohamba nge-timetable, Monday ulaphaya, Saturday ulaphaya, ingane njalo ifunda yonke leyo nto leyo. Leyo confusion nje ingane iphakathi. Kanti kwikhaya hlampe sizothi ku-normal noma kumile kanjalo, kulula ukuthi ingane ingabi confused kakhulu. Angisho-ke ukuthi-ke akuzukwenzeka kube nezinto eziba amaphutha ayenzeka konke indawo, kodwa nje nawe uyayibuka leyo nto. Ingane inomkhulu ophila nge-timetable. Ngiyaxolisa i-timetable ukuthi usela, ogogo abawu-5, ogogo abawu-6, obaba omncane abalingana nayo ingane, omama abaningi okungasibona omama. Uyabona nje leyo mfishimfishi, leso siphithiphithi sesithembu. So umama avele athi heyi, ingane yami ayihlale nami. Futhi kuyenzeka-ke guys, yabo lento le yoku-realise. Lento yoku-realise-a ihamba nani? Ake ngikhulume nge-therapy. Kuyenzeka uye kwi-therapy wena uy'tshela ukuthi umuntu onormal nje, ayikho into e-wrong. Uthi uyafika lapha i-therapist uma bexoxela izinto, vele i-therapist ithi kade wavumela abantu bedlale ngawe, kade uvumela abantu begcogcome. Uqale-ke yabo uhambe uye kwe-therapist kade uyele enye inkinga, uyele i-healing, uvele uphume ucasuke kakhulu. Usucasulwa yini? Usuya-realize ukuthi kudala wena kuganga ngawe ungabonile, kudala kudlalwa ngawe ungabonile. So uma yenzeka le nto ayisho ukuthi futhi awuhili, ngoba abantu bacabanga ukuthi ukuhila ukuthula, ukucula iy'ngoma ezimnandi, ukuthi uma ukhulume ngaleyo tone. Ayikho leyo nto. I-healing i-process. Ngelinye ilanga uzovuka ucasuke, ngelinye ilanga uzovuka ubathuke abantu because bakujwayelile kabi. It's part of healing. Akusho futhi ukuthi sewu-wrong. Ukuthi uyamemeza ngelinye ilanga akusho ukuthi sekunjani njani, because engathi siba ne-understanding eyodwa ukuthi masuhilile kusho ukuthi mawurevisitha izinto ezithile, kusho ukuthi wena uzolobu nje u-collected, u-calm, uhambule. Uzorevisitha ezinye izinto ukuthi hey bo, ngake ngazijwayeleka kabi empilweni, right? So mina-ke angisoli muntu la edabeni lengane, hhayi futhi ngingasoli. Uma ngabe nomayini bebenento yokuthi uma kuza unamba 5 ngiyothatha imithwalo yami ngihambe, kuleyo mthwalo bebebala iy'ngane. Yebo, and-ke ngendlela abantu abasho ngayo bathi alukho uthando oludlula oluka-biological mom. Ayinhle futhi lento ukuthi ingane uma isikhulele ngale kababa mase bezama ukupheyinta isithombe esithile ngoma wayo, kodwa angisho ukuthi-ke iyenziwa. Lana kule video bengiqoqa nje izinto esingay'beka ukuthi nazi izizathu ezenza kugcine sekuthiwa kade samgcina umzukulu, kanti nekhaya lenu nenze ezinye izinto kuleli elinye ikhaya bangazazi. Ekhaya lenu i-chaos ibhizinisi. Ekhaya lenu ukuba toxic ibhizinisi. Ekhaya lenu i-confusion imali. Ekhaya lenu ukugcwala ku-social media kukhulunywe ngani, imali. Uyabo? Manje-ke abantu banama-principles angafani. Bayafuna ukuphila impilo abayi-understand-ayo. Ngapha ukunga-understand-wa nokukhala nokungakhali, nokuhleka nokungahleki kuyibhizinisi konke. Nengane-ke izoba-expose kulezi zinto ngoba nengane izogcina isishuthwa ne-TV show. Nayo futhi leyo nto leyo, ngoba nakho nje sesimangala ukuthi hayi bo, sesimemeze kangaka ngabantu esibabuya ku-TV kuphinde kungakhokhwa futhi. Hhayi kuningi bandla, bye.